one day nizihlerere rapha endlini nibukele i-TV. Bekudlala izindaba rapha e-TV kuvele omunye udokotela athi kunokugula okuyingozi okufikile kwentsumpa. Ngicela ukuthi nihlale emakhaya ningaphithizeli. Mama uyezwa rapha ezindabeni ukuthi bathini? Bathini Samkero? Bathi kunokugula lokhu kwentsumpa bathi kuyingozi. Kumele singaphumeli rapha ngaphandle. Manje bathi sizophila kanjani ke? Angeke sikhone siloku sihlala la endlini sikekenisile sibhekene nabo Samkelo emehlweni. Yo, Sipho, wayazi ukuthi kumele urarere izindaba zikhuluma into eyiqiniso. Jem, izindaba zinamanga kabi. Bafuna niloku nibukela bese bona bathola ama-views. Phela mabathola ama-views bathola imali. Ya, mara Sipho ngathi uqinisile. Phela rapha ezindabeni izolo bathe kuzona imvula, mara imvula zange ini. Irangarishise kwaze kwabarabara abantu raba abakeritayi. So uyabona ke ukuthi izindaba zinamanga. Ya, Sipho uqinisile. After 5 days sive bamemeza rapha ngaphandle abantu raba bakamasipala. Kune-meeting namhlanje egroundini ngo-4. Kune-meeting namhlanje egroundini ngo-4. Bathini? Bathi kunama-meeting rapha emagroundini ngo-4. Nivele nitshele umama. Mama, abantu raba bakamasipala bathi kune-meeting rapha emagroundini ngo-4. Okay, Samkero niyeni ninosipho niyozwa ukuthi bathini mhlambe kubalulekile. Okay mama, nizoyenza rento leyo nitshela yona. Ashaye u-4. Sipho, sekashayire u-4 asiye rapha emeetingini. Sivele siye rapha emeetingini sinosipho. Sifike rapha emeetingini sinosipho. Ubhuti khansela robe kakhuluma rapha emeetingini uvele wathi phakathi ngizonicwayisa ukuthi sekunokugula okutholakele kwentsumpa. Bengicela ukuthi abantu bahlaliseke ezindlini zabo bangasaphumi ngoba kuyingozi kakhulu lokugula kwentsumpa. Sipho, kanti rapha izindabeni bebaqinisile ukuthi kukhona lokugula kwentsumpa. Yo, Samkelo, yazi bengithi bayadlala lapha ezindabeni kanti baqinisile. Hayi Sipho, asambe sibuyele endlini sisale sitshela umama ngale ndaba yentsumpa. Sibuyele endlini sinosipho. Samkelo bekunjani rapha emeetingini batheni? Kanti mama bekuye uSamkelo ayi-1 lapha emeetingini. Kusho ukuthi mina ke ngiyisigodo ke. Hayi, okay Sipho bekunjani ke emeetingini? No, it's isigodo. Bekunjani lapha emeetingini? Hayi angisazi ke. Mama rapha emeetingini bathi yazi bathini? Rekhansela riverera. Yazi le khansela yazi lithene. Yo manje ngirarele bani makukhulume oyi-1 nizozwa kahle mase nikhuluma nonke ngiyoniva kanjani? Hayi Sipho waniphazamisa khuluma ifufuna kukhuluma ke. Hayi shemkhuluma Samkelo. Ayi rapha emeetingini basitshela ukuthi yazi mama lapha emeetingini basitsheleni ne. Yo Sipho, ayi kungcono ukhulume ke. Lapha emeetingini bathe ilo yo Samkelo konje batheni? Wena Sipho, wanibangisa kukhuluma mara manje awusakhona ukukhuluma. Hayi, nina nyafuna ukukhuluma or njani? Mama, bathi rapha emeetingini rokugura rokukwentsumpa sekufikile kumele sihlale rapha ezindlini. Yo mara Samkelo, kusho ukuthi bebaqinisile rapha ezindabeni. Yo Samkelo, jabula ukuthi angeke usaya esikolweni. Hayi Sipho, ayikho into engizoyijabulela rapha ngoba nizofeyila rapha esikolweni. Samkelo kungcono ngifonele umalume wakho uJafta ngimtshele ngale ndaba yentsumpa. Hello Jafta. Hello sisi kunjani? Ngiyaphila basozwile ngale ndaba yentsumpa. Indaba yentsumpa. Uthini intsumpa yenza njani sisi? Overa intsumpa. Jafta ezindabeni kuthiwa sekunokugula lokho kuyingozi kwentsumpa. Hayi bo sisi unitshela ini mara? Manje bathi kumele siyenze kanjani? Bathi kumele sihlale rapha ezindlini singaphumi. Yo hayi ngiyabonga sisi ukungazisa ngale ndaba. Okay Jafta, bye bye. Bye bye sisi. Kuvele kube sebusuku sirari. Ekseni sisarere sinomama uSipho avuke abone i-R20 rapha phansi. I-R20 inhlanhla engaka. Amdobdob shem awuthi ngiyozithengela ikota ngale mali. uSipho ahambe ayothenga ikota nivuke. Yo mara kumnandi kurara. Hawu uSipho sekavukile. Hayi awuthi niyenza ukudla. Samkero usaro yenzela noSipho ukudla. Okay mama. Ayi kanti uSipho ukuphi? Sipho nibheke etoilet uSipho akekho. Nibheke ekitchen uSipho akekho. Nihlore ngefastela uSipho animboni. Mama uSipho akekho rapha endlini. Hayi bo Samkero umbheke kahle mara. Mama nibheke yonke indlu akekho uSipho rapha endlini. uSipho angaqala aphume mara ngoba izindabeni bashilo ukuthi singaphumeli ngaphandle sizophatha lokugura kwentsumpa.
Eish, mama ende rapha izindabeni bathele ukugura kwensumpa kuyingozi. Samkero, thatha ifoni ufonele umalume wakho uJafta umbuze ukuthi akekho rapha kuye. Nithathe ifoni nifonele umalume Jafta. Hello umalume Jafta unjani rapha impilweni yaphilisa kahle ra uphilisa kahle ifa uphilisa kahle tshela mina ukuthi yini tekenza ukuthi ungaphilisi kahle. Nyaphira Samkero wena unjani? Nyaphirisa malume Jafta benifuna ukubuza ukuthi uSipho urapha kuye. Hayi Samkero uSipho akekho rapha kimi. Malume Jafta uSipho narapha endlini akekho. Yo Samkero uSipho mara uyathatha kahle rapha engqondweni yakhe ngoba kuzombamba lokugura kwensumpa ke. Nisakhuluma nefoni abuye uSipho endlini nidrope ifoni. Sipho ubuya kuphi? Awuzwanga rapha izindabeni ukuthi bathe singaphumi rapha ngaphandle sizophatha ukugura kwensumpa. Shem Samkelo ezindabeni badlala ngani? Uyangibona ngisaphile saka anginantsumpa. Kube sebusuku sirari ekseni nivuki manithi pha uSipho sekanintsumpa rapha enyaweni. Sipho sovere insumpa rapha enyaweni. Sipho Ngicela ungiyeke bhuti wabantu ngizilalele. nivere nitshele umama. Mama kuyaphuthuma uSipho uvere insumpa rapha enyaweni. Hayi bo Samkero insumpa awuthi nyombheka. Sipho Ma, awuvuke awubona ukuthi nikhuluma nawe. mara musikhuluma, angisho angikhulumi ngamehlo, ngikhuluma ngomlomo. Yawona Sipho awuvuke. Yo, mara mama nawe. Bheka unensumpa enyaweni. Ha, insumpa. Ubani ungifakele insumpa manje? Angisho sikukhuzile sathi ungaphumi rapha endlini wena wazenza isigantsonto waphuma. Bheka manje sowuyagura. Nivere nithathe ifoni nifonele umalume Jafta. Hello umalume Jafta uSipho sekavere insumpa rapha enyaweni sisacela ukuthi usisize. Hayi Samkero unitshela yini mara? Ima kancane nifonele udokotela Mazibuko nimbuze ukuthi singayenza kanjani ngale ndaba. Umalume Jafta afonele umngani wakhe udokotela Mazibuko. Hello dokotela Mazibuko kunjani bhuti? Ngiyaphila Jafta, ngiyazi mase ngifonelwa nguwe sekonakele. Dokotela Mazibuko ninenkinga rapha man umshana wami ro omunye uSipho sekabanjwe ukugura kwensumpa so nicela usizo bhuti man. Okay Jafta, senda ilocation yakaSipho ngizokhona ukuthi ngize lapha kuye. Okay dokotela Mazibuko nizoyifaka rapha ku WhatsApp. Udokotela Mazibuko eze rapha endlini. Sanibonani endlini. Yebo dokotela Mazibuko sowufikile. Ya boy, uphi lo wensumpa? Urapha ekamereni uSipho igama lakhe. Udokotela eze rapha kuSipho. Kunjani Sipho? Igama lami ngingudokotela Mazibuko. Manje mina ungitshela ukuthi ngenzeni? Hey, ngimdala ukwazi ukukhuluma nami kanje. Ye wena ngizakukhafulela phela mina manje kungabi indaba za next. Yazini wena mfana ndini, ngiyakiyeka mina le nsumpa izasala idila nawe. Udokotela avera apake amathurusi wakhe ahambe. After 2 minutes ningene rapha ekamereni. Sipho sekakusizile udokotela Mazibuko. Hayi shem lo doctor wenu ngimxoshile. Sipho ungaxosha umuntu ozosiza wena mara. Hayi shem lo doctor ngimdingi akahambe ngiright mina. Sipho uyazi ukuthi ukugura bathe kuyingozi. After 4 days uSipho besekagura kakhulu ngalokugura kwensumpa. Angasakhoni kuhamba, angasakhoni kusukuma chachazera. Ukudla bese simrethera, angakhoni ukuzidlela besimfunza. Yo shem Samkelo manje ngicela nifonele lo doctor. Sengiyamdinga shem please. Ayi wena Sipho uyabona ukuthi awurareri rapha empilweni. Wona bosamxosherani ro dokotela. Nithathe ifoni nifonele udokotela Mazibuko. Hello dokotela Mazibuko ukhuluma noSamkero ubhuti kaSipho. Benicela uzosiza ubhuti wami uSipho sekagura kakhulu. Asikisi mfana wami, angeke ngikhona ukunisiza. Sengikhathele yilo bhuti wakho. Mara dokotela udokotela adrope ifoni. Yo Sipho uyabona ukuthi ro dokotela sekakwatire manje. Okay ke shem fonela uJafta utshele yena. Ungathi uJafta itho umalume Jafta. Okay umalume Jafta ke. Hawu wena Sipho uyagura mara usaderera. Ayi nithathe ifoni nifonele umalume Jafta. Hello malume Jafta. Ayish uSipho sekagura kakhulu manje. Samkero angizoro bhuti wakho uSipho waxosha udokotela. Manje mina niyenze kanjani? Eish malume Jafta nisacela ukuthi usicerere uxolo rapha kubhuti dokotela. Nama nithanda ukubona uSipho agura. Inhliziyo yami ibabhlungu rapha phakathi.
Okay Samkero, ngizozama kumncenga ro dokotela. umarumjafta amfonere udokotela Mazibuko. Hero dokotela Mazibuko, nicela ukuthi usicorere mani ngarento yenziwe uSipho. Benicela ukuthi uzomsiza lapha sekagula kakhulu mani umshana wami uSipho. Okay Jafta, ngiyeza-ke. I hope uzosiphatha kahle lo mfana wakho. udokotela eze lapha endlini. Sanibonani endlini. Yebo dokotela, nangu uSipho lapha embhedeni. Sipho, sengifikile mfana wami, phakamisa inyawo. uSipho aphakamise inyawo. udokotela amjove. After 2 days uSipho besekaphorile, sekakwazi ukuhamba nokuzidlera. Nale ntsumpa yaphora lapha enyaweni. udokotela Mazibuko umsizile ubhuti wami uSipho. Kwasho ukuthi udokotela unguReal McCoy.